Nonke babukela emakhaya, igama lami uNomthandazo wakwaNgcobo, uMapholobo Mashiya Mahlengasenzo Shumayela. Welcome to my YouTube channel. Lana kunendaba engiyibonile, umkhulu Khehlelezi akhuluma ngayo beno DJ Sbu. Athi khona uthatha abantu kuma social media laba bakhomenta kambi ngayi ubafake ebhodleleni. Akasakhuluma akaphendulani nabo. Okay, uthi akusibona ubuthakathi. According to my understanding, ubuthakathi cause uyamthatha umvalele ebhodleleni. And then uthi izinto zihamba zifike la khona. Yini le hamba ifike la khona? Cause mina ngokwami ngazi ukuthi umuntu mekwenza into embi, mawuthula umyeka usukuyekelela uNkulunkulu nezidalwa zakho ukuthi zidlala indima yazo. But mawuphinda uthatha igama lakhe ulifake ebhodleleni, understand ngathi mina ubuthakathi. Angicela ngangifaki bandla mina ebhodleleni, ngisenyasho nje bengicomment ukuthi mina ngi-understand ngaleyo ndlela engathi ubuthakathi. Asiyibone le video la akhuluma khona. Uyasho ukuthi noma gogo maweni usubu uthi nogogo maweni wakhuluma ngayo. Uyamvumela uthi ya ku right. Angazi ke cause angisiyinyanga, yabo. But angazi abanye bangabona kanjani, but ngokubona kwami mina ngibona kubuthakathi. Cause kuthiwa umuntu myeke udedele uNkulunkulu nethunywa zakhe adlala indima yakhe, especially imoto zikhonkotha imoto ehambayo. Mubona umuntu akhomenta kambi ngawe, kuyacaca ukuthi unamandla kunalento ayibona kuwena ayifisayo yena anganayo, sokungcono destroy igama lakho. Ba understand? Kodwa ngingazi ke, angazi, kodwa asibuke le video. Don't worry, kunendlela esigodlweni esekuthiwe sekumele ngidile nayo. Igama mayibiza ngo-user, thatha u-user nalezi zinamba ezincane. Uthatha kunesigubhu esengisikhandile. Fake le nto phakathi, uthi uyibiza ngo-user bani. Faka lelo gama lakhe phakathi. Bese uthatha umentshisi, ulayite kancane bese ukhwife phakathi. Uzozo. Kunjalo nje asidlali this year. Siyaphambila uphendule. Wenza ngathi umbonto ucomment kanje, fake. Kuzofika kuyena, ngeke zingafiki lezi zinto. Ushilo uDr Maweni wathi kimi, Sibusiso mina ngiyakhona ukumshaya umuntu elobele ayifihle ngale kwefoni. Yeah. Ngithi hawu kanjani? Athi angithi igama lakhe likhona laphana nesibongo sakhe. Njengoba abanye abasaba ukufaka amagama abo nezibongo, basebenzisa abo-user bafaka amanamba. Athi ngimshanga lokho. The fact yokuthi uyabhala laphana ngithi une profile ngiyaclicka ngiye kule profile yakhe, abanye banezithombe. Ngiyakhona ukusithatha isithombe sakhe lo muntu nale number yakho le gama lelo bese ngenza izinto zami ashayeka lobela ngale ngithi nansi into mfowethu ngikuchazele. Uqinisile. Njengoba ngitshela ukuthi uqinisile. It is deep. Bengingafanele ngiyenze without getting a permission yala engathwasa khona. But ngoDecember ngithatha uhambo ngahamba ngaye eZimbabwe. Ngafika kugogo ngathi gogo nginenkinga e1 no2 no3 no4. Mangiphuma ebuthwaseni nathi ngingayithinti into ezirong ngoba ngiseyingane ngisemncane. Kunemithi esingavumelekile ukuyithinta ungakafiki age of 33. Then if you say 33 34 sungayithinta. Hayi. Yabona kunzima ne? Kunzima kodwa yawo mina bengicathi ningabanaki kunokuthi nizeni nibahluphekise. Bengicabanga kanjalo ngazi kodwa nabe ngibona kanjalo. Ngiyabonga kakhulu, ngicela ningakhohlwa ukusubscribe, ukulike, ukukhomenta, nishare le video. Ngiyabonga. Nibe nosuku oluhle.